Ayeke ndoda sikucheckile ku x-ray uright ke songahamba uye ekhaya. Alikho nelincane ithambo eliphukile ngisho. Hayi alikho nelincane ithambo eliphukile kodwa unesiciniseko nje ukuthi awudingi ukuvula icala ngale ndaba. Usho ukuthini mawusho njalo? Ngoba ufika uhawulisa mani ngibona ukuthi yabona lokushayile ekuyalishaya lento akushaye ngayo noma ungafuna ukungitshela. Awena ngathi ohlekisa ngami nje. Koko Ngena doctor. uthi ngibuza ukuthi le ndoda iyalivula icala noma kanti wena songenaphi manje? Noma phoyisa la ngaphandle yiwa ngenza ukuthi ngibuze ngingafikeli nje ngoba mina ngiyafisa ukuthi ngathi ungabhala istatement awukwazi ukulimala kanje uyindoda. Nokhululeka. Lento ngiphethe under control. Ifuna mina mathupha. Sizokhala manje.